Njengamanje-ke sengisebenze noma-ke sengihlole-ke amakhesi a-3500, ngihlola-ke ama-cases amayelana nama-ballistics nanjengomsebenzi engiwenza ilanga nelanga. Futhi-ke ngethula ubufakazi-ke ey'nkantolo zala eNingizimu Afrika, ngiyeke kula makhosi alandelayo-ke angaphakathi nangaphandle-ke esiphoyiseni, ukwahlukaniswa ukuthola-ke iy'nhlamvu, inhlamvu ey'dutshuliwe kanye futhi namagobolondo adutshuliwe, ukusetshenziswa-ke yona-ke noma-ke amathulusi ayo i-microscope, kanye futhi nokwahlukaniswa kusetshenziswa kwayo i-microscope kwey'bhamu, iy'nhlamvu kanye futhi ney'nhlamvu ey'dutshuliwe kanye namagobolondo asesebenzile noma adutshuliwe, ukutholakala kwamagobolondo asesebenzile kanye ney'nhlamvu ey'sebenzile, lokho kubizwa-ke ngokuthi-ke i-IBIS, ukuhlukaniswa-ke.